Sanibonani izithandwa. My name is Nelisiwe Ntshangase. So bafethu, it's a story time. Bafethu, impilo ebiphilwa yithina sikhula, iy'ngane zethu angeke zikwazi ukuyiphila. Kanti futhi angeke ngisho ukuthi ibinzima ngoba thina sasazi yona, sasingayazi engcono kunenye. I'm not saying bonke abantu ngalesa sikhathi babehlupheka, kodwa impilo yangalesa sikhathi neyamanje yayingafani. Ngisho ngaleza y'khathi zama-90s, 80s yayingafani neyamanje. So mina ngikhule ekhaya ngifunda. Uma ngifunda ngine-shirt eli-1. Oh no, besengisa high school lapho ngoba e-primary sasigcoka i-uniform. Nakhona i-uniform yase-primary ibiwa i-1. Ngesimo sokuthi-ke le ndaba yokuba clean yayingekho kahle njengamanje. Kodwa futhi akekho wayena komunye ngaleso sikhathi. I'm not saying uthisha babengasifundisi, babesifundisa, kodwa yes, uthisha noma engakufundisa, if ngingezoba nayo insipho yokuwasha i-uniform every day, anginayo. Ngangigqoka uMonday, uTuesday, Wednesday ngiyayiwasha kusukela ngoLwesithathu kuze kushaye uLwesihlanu. Uma ngidlalile ingqabeshu noma u-310 yangcola, ngizoyivuthuza ekuseni kusasa ngiyayigqoka ngiyesikoleni. So ngangiwasha once a week, kwakuyiyona yodwa. Okunye futhi mina ngifunde esikoleni ngigqoka ugogo Mholile. Uma wami wayengaka-afford ukuthenga isicathulo sesikole. Khona esinye isikhathi khona omunye umntwana engafunda naye, sifunda nawo standard 2. Uma sifunda nawo standard 2 uyangibuza. Kusho ukuthi wayesengazi cause u-standard 1 sasifunda naye, and ngizosho kanje ngoba sasibiza kanjalo thina ngaleza y'khathi zethu. Hhayi indaba zama-grade, indaba yama-grade kuyindidi. Uma ungangibuza ngama-grade ngizokutshela if ungibuza ukuthi ingane imfundo grade bani, kodwa mina ngizokhuluma ngokuthi ngifunda u-standard bani ngoba ngangifunda u-standard not i-grade. Okay, shuthi le ngane ngangifunda nayo ka-standard 1 saze sazowelela ka-standard 2. Yeah, sithe sesikwa-standard 2 angibuzi lo sisi lo, okuyingane phela sasilingana, yini ndaba wena yini bekuthengele ogogo Mholile? Futhi akubanga into eyangiphatha kabi, angifuni uqamba amanga cause ngangayiboni nje into eyinkinga. Kuhamba hamba ngasho ekhaya, uma wangithengela ama-igla. Khona icathulo okuthiwa ama-igla. Yabona isicathulo kwakuguga wena kusale sona. Hhayi ama-igla-ke ngawagqoka kwaze kwakhula iy'nyawo asala ama-igla, and angisawakhumbuli ukuthi ashonaphi, but ayekhona ama-igla ngangwagqoka. After-ke sengirephothile ekhaya ukuthi kunogeli la ongibuza ukuthi why mina ngigqoka ugogo Mholile. Okay, lesidluleke lapho-ke. So ngithe sengifunda e-high school futhi impilo ibingelula. Abazali bami bebenemali yokuthi bathenge ukudla bakubeke etafuleni. Cabanga abasebenzi, ubaba uhola impesheni. But mina ngikhule ubaba ehola impesheni yokugula, not ukuthi wayegugile, cha, wayehola impesheni yokugula. But ngeke ngikwazi ukuchaza ukuthi yabo nani nani, but ngikhule nje kanjalo. Ya, into kanjalo-ke. Ubaba eney'moba, uma kuvala iy'kole siyahamba siyohlakula. Wayethi ubaba, angithi esikoleni ngoJanuwari kudingeka i-uniform, kudingeka i-stationery. Hambani niyohlakula-ke, angeke ngiqashe abantu nikhona. And ngaleso sikhathi yayingekho into enzima. Ngangikwenza ngingena-stress, ngikwenza lokho nokhazini wami. So u-anti kunomfana wayemthole before ashade. Ingane uma uyithole before ushade isala kumalume. Wasala-ke wakhula ekhaya kubaba, uthi malume kubaba. Sasiphuma soyi-2, odadewethu laba abancane abawelanga bona kulokhu ngoba babebancane kunami. Okay,
sihambe siyohlakula imoba. Sasingaholi phela ngoba siyazi ukuthi yonke into siyenzelwe. Lokhu kwakungangamandla ethu, yabo, sasingenankinga futhi. Okay, funda ngeshethi elilodwa. Lapho sengifunde high school sengiyayazi lento yokuthi kumele ngiwashe ishethi every day. Uyacabanga kumele ngiwashe ishethi every day. Uma kufika isikhathi sasebusika alomi ishethi, and isikole sasiphuma early khona. Kodwa ngesimo sokuthi kwakuyibanga ukusuka esikoleni uye ekhaya, and uma ufika ekhaya ngeke uwashe ungayanga emfuleni. Ufuna uqala emfuleni uthole sengoze ngiwashe mhlambe ngabo-4. Uma ngiwasha ngabo-4 ebusika lelo shethi ngelisoma. Ngisathi ngisaliqwayezisile kanjalo ishethi, fanele umlilo ushe laphaya, kumele umbhade kungene emalahleni sengisho phela e-ayina ukuze phela ngi-ayine le shethi. Kodwa-ke bandla yayingekho into eyayenzima ngifuqa because kwakuyona impilo engangiyazi. Ya, kodwa-ke izingane zethu angeke zikwazi ukuyiphila leyo mpilo. Uyazi ukuthi ngiyengibone ngoba uma ngithenga isinkwa ngisibeka phezu kwetafula njengamanje ngiyasebenza, ngithenga isinkwa ngisibeke la phezu kwetafula. Bayangibuza bathi, wemasu sidla nani? Thina lento sasingayibuzi kubazali bethu, wawuyibonela wena uthi okay nasi isinkwa, futhi-ke nanoma kwangento engajwayelekile-ke isinkwa-ke sasisidla sona, kodwa wangeyona into ejwayelekile. Wawungabuzi, wawukhanda ushukela, umbubhudlo, uhlanganise, udle uhambe esikoleni. If usitholile leso sinkwa, if awusitholanga, obvious umfudumezo. Futhi nakhona uma kukhona ukudla okulalile, uma akubanga khona, usebenza umqondo, uvuka ekuseni ukuthi uzodlani manje esikoleni. And kwesinye isikhathi umuntu wayegcina ehambile esikoleni engadlanga, kodwa futhi yayingekho into eyayibuhlungu ngoba uyubone impilo uma usuyijwayele ayikho into ebuhlungu. So guys, bengizothi-ke mina-ke ake sizameni impilo engcono for abantwana bethu ngoba bangahluleka. Angeke bakwazi ukuyiphila le mpilo ayiphilwa yithina, angeke soze. Ngiyanitshela mina ngibona ngabami. Yabona uma ngiphuma emsebenzini uthi umfana omdala, wema awukho ushukela. If kukhona into engekho endlini uyayirephotha. Le thina sesingayiriphothi kubazali bethu ngoba wazi ukuthi ngisho ukuthi uyaripota izoqhamukaphi, ngoba kufanele ugogo kahle kahle ngisamncane ngikhule ngihlala nogogo, ngimuve sengikhulile ukuyohlala nobaba. And vele impilo yakagogo nakababa yayifana ngesimo sokuthi vele imali yayifika kanye ngesikhathi sempesheni. So ngisho ungaphela ushukela uphelile uyozotholakala uma ugogo ubaba esevulile. Yabo lezi zethu, yabona eyami ingane iyapheka. Uma ithuke yathi iyapheka, iNorox ayikho, please call iNorox. Ngizokhumbula ukuthi ayikho iNorox. Ngothi ngifika nje, yabona ma, yabona nje ukupheka izinto engaphelele, hayi bo zaze zaspoiled iy'ngane. Engizokusho-ke mina-ke, ake sizameni bafethu ukwenza impilo engcono for iy'ngane zethu. Ngikhuluma kakhulukazi thina ama-single parent, thina-ke esiyithwele ngamazinyo, thina nje siyithwele. Umuntu-ke yena onenhlahla yokuthi uyakwazi ukukhulisa abantwana bakhe, ukhona ubaba naye la, hhayi-ke ngiyambongela yena. Thina nje yonke into ihleli la emagxalabeni. So guys, ngiyanithanda, ngicela ni-like and subscribe. Ngizonibona kwividiyo elandelayo. Love you. Like and subscribe and comment.